Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Owezemfundo unethemba ngokuqala kweyivivinyo. Indida ngokushiswa komuzi kaNgizwe. Kanti kume yonke into emthwalume namuhla. Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlo kaMzimba uMntwana nethimba lonke le indaba siyanibingelela. Ngqongqoshe uMnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uSipho Hlomo ukuthi banethemba lokuthi inkinga zezezimali eyibhekene nalomnyango kangeke ke iphazamise uhlelo lokubhala kwevivinyo ikakhulukazi zikamatikuletsheni zamaphakathi nonyaka. Esithangamini nabezindaba eThekwini namuhla uHlomo kuveza ukuthi bami ngomumo ukusingatha lezi vivinyo. Njengoba namuhla bafunda baniwe ithuba lesibili ukulungisa umatikuletsheni wabo behlalela izivivinyo zamaphakathi nonyaka, ungqongqoshe uMnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi ke banethemba lokuthi akukho okuzosiphazamisa. Aware ukuthi ngonyaka ondlule kwaba khona ukuphazamiseka kokubhalwa kwama midterm exam, but fanele sisho ukuthi this time because siya plan izinto zethu ngesikhathi siyaxoxa nama stakeholders futhi sisebenza nana treasurer ama markers bazokhokhelwa ngesikhathi esivumelane naso nabo, and treasurer kwi section 18 intervention yabo in terms of the PFMA wachaza ukuthi into edila nama exam fanele ingabambazeleki, kusho kona ukuthi sonke sina interest yesikolo. Kuzokhomleka ukuthi ngonyaka wedlule izivinyo zamaphakathi nonyaka zaphazanyiswa ke yimbhikisho nezinyunyana ngoba nomnyango wabeke ungayikhokhile imali yezidingo zesikole. Nonyaka babelelwa ngaphezulu kwa-25,000 abafundi abazobhala lezi vivinyo, kuhlanganisa ke nabafunda ngasese. Uhlomuka uthi ke amaphepha okubhala aqashwe ngelukhozi. Njengomnyango ngendlela esiredi ngayo sifuna ukuthi senze isiqiniseko ukuthi ama exam or ukubhala kube nesithunzi, kungabikho abantu abazokopela. This why security yethu is tight, namaphepha asendaweni efihlekile ngoba ngeke sikuvumele abantu abazokopela bazokhipha amaphepha balika amaphepha noma yini wrong ezokwenzeka kuma examination centers ethu. Yingakho ke sitrain abantu abazo invigilate kulama examination centers. Abafundi bakhuthazwe ukuba balandele yonke imiqathango futhi besekwe. Kuvele ukuthi ke okwamanje kazikho izikole ezisakhahlanyezwe isimo sezulu esibi esikhahlameza ke isifundazwe. We've read about the weather in certain part of the province, but I must indicate that all our schools are open. There's no disruption of teaching and learning, but there's also no disruption of starting exam for those who are starting exam in those examination centers. Imphumela lezi vivinyo izodedelwa ngenyanga uNcwaba. Ezidabeni ze1KZN TV kube uNtombi khona Mvubu ngiseThekwini. Osebenza noNgizwe Mchunu kumkhankaso okuxoxa bokufika kulela bangenazi imvumo zakuba kulelizwe uNkosi khona phakela umthakathi indaba uthi isimo sehlelo uMchunu kangeke ke sibenze bayeko lomsebenzi abawenzayo. UNdaba usho lokho ekhuluma neziko lezindaba empangeni kulandela ukushiswa ngqongqoswe ngomlilo umuzi kaMchunu osembumbulo eThekwini. Imbiko ithi kufike abantu abangakaziwa kulomuzi bafuna uMchunu okuthe uma bengamtholi emva kwemizuzwana kwabonakala sekusha umlilo kodwa kwangalimala umuntu. Izinsolo zisolo kuphazamisa labo abazuzayo bantu bokufika ikakhulukazi kulabo abanezitolo nabadayisa isidakamizwa. UNdaba uthi baphathe kabi indaba kaMchunu kodwa uthi abasahlahla nomsebenzi abawenzayo. Uthi manje kunezinkampani nogada esezicela imisebenzi yokugada ukuze zivikele abenzi izinto engahambisani nemithetho yezwe. Uthi abahambisana lezo inkampani kulandela ukuthi umbhikisho wokugcina wakaMomva eThekwini uthela izicelo ezinhle ikakhulukazi lapha ePhoyinti okuyindawo ebiyaziwa ngokuthi iAlbadwa futhi
isidleke sesidakamizwa. Ufuna ukusho ukuthi siyacela ngoba siyazi ukuthi bakhona abantu bakithi abengxenye yokuvikela abantu bokufika, bakhona abantu bakithi inkampani zama security ezivikela abantu bokufika noma zona eseyibone ibusiness lokuthi zona zibhekane nathi kulomsebenzi esiwenzayo. Sicela ukusho ukuthi kubanikazi balezo inkampani niyayibulala lezo inkampani zenu, niyalibulala lelo business lenu ngoba njengamanje umhlaba wonke noma iSouth Africa yonke siyayikhombisa ukuthi lo msebenzi ubalulekile futhi abantu base South Africa sebekhombisile ukuthi lo msebenzi bayawuthanda. Manje ke siyacela ukuthi kulezo inkampani zama security esezibone ukuthi zona iphume inqina yokufuna umsebenzi ngathi bese zenza izinto zokwesabisa abantu, sicela bekuyeke lokho ngoba insizwa yiningi kunama security abawaqashile. Insizwa zinezagila eziningi kunama security abawaqashile noma nezagila bona banazo. So ke mabe ngahle sesibhekana sodwa kuzoba into embi. uNdabandaba ephawula ngalabo abathi ngamampongo yokuthi ushise umuzi kaMchunu uthi abaqhiqaqala ngalabo ngoba vele lembike evelile iyiqiniso ikakhulukazi njengoba yena ehamba waze wafika endaweni yesigameko. Njengoba uzulu emkhulu kangaka namhlanje kwakuhlale kukhona abantu abangamambuka abama ngapheshe yabelwe nabantu bakwaZulu. So ke labo bantu inzalo yabo isekhona, izingane zabo zikhona, imbuka lizala imbuka. Amambuka lana khuluma leyo nto leyo ngoba mina izolo ngijike kwaDukuza ngibheke ekhaya ngigulelwa ingane yami yokuqala umfana wami omdala. Uthe umacingo noma ngifonele eseGoli kwangiphoqa ukuthi angixolise kumkami ogulelwa ingane ekhaya, kwafanele ukuthi ngiphuthume ngiyobheka ingane kamfowethu ngizwe ukuthi zihleli kahle, ziyaqoqeka ziba sendaweni ephephile, nenkosi uMancinza yasiza ekutheni ngikwazi ukujika ngibuyele emuva ngoba phela niyazi ukuthi sihamba ngemxoxamezelo kuyabheda imali azikho. So ke yangisiza ukuthi ngikwazi ukujika nje ngibuyele emuva ngifike ngisize ingane ngihlenge ingane kamfowethu sikulalwe sekukuhle ke senza njalo. So ke laba abenza lokho kokuqala sibonile ukuthi abantu okungebona abala KZN abaqale noma umuntu nje oqale leyo nkulumo leyo insizwa okungeyona eyala kwaZulu emenyanya ukubhubha uZulu kodwa yona efuna thina sithande bona. Ingakho ke thina singenandaba nokuthi omunye umuntu wawolunye uhlanga uthini ngathi ngoba siyazi vele ukuthi impendala yokwenyanya uZulu engeke futhi size sishintshe ukuba yithina ngenxa ukuthi khona umuntu osenyanyayo. Sizwile lezo zinto abantu bakwaZulu abangayinaki leyo nto ngoba iqalwe insizwe yangaphela impompo eyishangana. So ke siyazi ukuthi ke bafila kanjani ngathi, so ka sizokulandela leyo nto leyo ke siyathokoza. Ihhovisi likaShansela wamaZulu eliholwa inkosi Malusi Zondi likhipha istatement ligxeka lesi sigameko lenxusa amaphoyisa ukuthi asheshise uphenyo. Amaphoyisa athokwa manje kaboshwa umuntu kodwa uphenyo liyaqhubeka. Kudebo Sibisi uzindaba ze1 KZN TV ku channel 261 kiseThekwini. Uvale zonke izindawo ezingenele emthwalo umphakathi wasemakhosi kwaThweni ngaphansi kwalomasipala waseMzumbe ukhala ngeemfuno ezifana namanzi, ugesi kanye nomgwaqo. Okhulumela umphakathi uMaureen Mlambo uthi kusukela ngonyaka ka2020 banenkinga yomgwaqo uD2191 ongekho esimene sikahle. Uthi kumhlangano okugcina batshela ukuthi imali yokulungisa umgwaqo isikhona. Uthi ke bathwele kanzima kakhulu njengoba lo mgwaqo unamatshe uhlaba unjalo uphindula imazi imoto njengoba ethi futhi akahambe kahle kuwona. Umphakathi wasemakhosi kuWard 20 ngaphansi kwamasipala uMzumbe ungenela umbhikisho ukhala ngomgwaqo uD2191 ongekho esimeni sikahle. Laba bathi ngisho amanzi abanawo kanjalo nogesi uyahlupha. Ukhulumela umphakathi uyachaza. Ikhalo zethu sikhale ngomgwaqo ngo2025 sithi sicela ukulungisela umgwaqo basithembisa kamasipala bathi bazokhuluma nabaka transport siye khona eoffice saqhunyaniswa nabaka transport base beyasithembisa bathi bazosenzela umgwaqo ngoJune 2025 salinda ungewangenzi umgwaqo ube kade besifakela inkwali besilibazise ngenkwali kanti umgwaqo wethu umumbi lo mgwaqo okhuphuka uD2191 ube sechaza isimo somgwaqo. Singawubona mase kuthiwe nje nyukani ngawo lo mgwaqo unamatshe uyahlaba siyawa thina ke nje nezakwazi yakhubeka lapha ukwazi ukuhamba ngokusheshsha lapha ngithu nenkingi uyagijima ngoba amatshe abheke phezulu ngisho nezimoto ezinye zizeqhuma amathayi zishayekela ngaphansi kosampo indaba lo mgwaqo osamba kuona ngoba bathi mebesilungisela abantu bafaka inkwali bangafaki inkwali bafaka inguzunga zamatshe. Ningawubona manje basikwazi ukuhamba ngeenyawo khululeka ukuthi uhambe emgwaqweni ngezinyawo funa uma usuka ekhaya esontweni ufaka ophaqa
ukuze ufike ushintshe la istopini ngoba ukwazi uhamba ngesicathulo sakho siyaphela le icathulo inkinga yethu yileyo asisizakali size siya ngo2025 nje kade indaba lomgwaqo sayiqala uthi ikhansela labathembisa ukuthi umgaqo uzolungiswa imali isikhona ikhansela kuthina abamgwaqo bazofika ngomsombuluko ngoba imali yethu ivele ivuthwe ngoApril 2026 imali yokuthi kwenza umgwaqo into elindiwe ukuthi kusayine icontract sabuza ukuthi ke manje makulindwe icontract thina saziswa ngani pho lathi hayi bazofika ngomsombuluko abaka transport sahlala salinda ngalomsombuluko mase silindile kwathiwa cha abasezi baka transport kufanele kunyuka abantu abawu5 bahambe baye office bayokhuluma nabaka masipala office ngoba bazofika khona ama transport uthi sebekhathela ukuqiqila into eyodwa icela bezela emphakathini njengoba sasicelile bethe bazofa umsombuluko kuthiwa sifike ngolwesine nabantu aba5 sathi asiphumelele ukuya lapho salitshela ikhansela ukuthi ngeke size sikwazi ukuya lapho mase sikhathele ukuhamba sidlala bona imali yethi ikhona kodwa umgwaqo wenziwe iyona into esicikile kumphakathi uzudinwe ukuthi uthathe lenyathelo ngoba awusizakali elinye ilunga lomphakathi lithe enye izinkinga ababhekene nazo ukwesela amanzi inkinga esinayo inkinga yamanzi siyashayeka amanzi asiwathola uphelile lo nyaka wesibili wengaphosisi amanzi singawatholi sibanga nenkomo sibange nezimbuzi sifuna amanzi konke sikudingayo thina la akutholakali ingakho sithathe lesinqumo sokuthi sibambele mathupha imizamo yokuthola izimpendulo kumnyango wezokuthutha ngodaba lalomgaqo ayizange iphumelele lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume asithi shelele itoro nenabeselo siyabuya nezinye izindaba Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla Owezemfundo unethemba ngokuqala kweyivivinyo indida ngokushiswa komuzi kangizwe kanti kume yonke into emthwalume namuhla Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamazi uthi isinqumo senkantolo yomthetho sisekelo yakuleli ngodaba lwePhalaphala Farm sisho ukuthi ke kungenzeka uCyril Ramaphosa ngumengameli wezwe angaliqedi ihlandla lakhe njengabanye bomengameli bangaphambilini kulelizwe lokhu kulandela ukuthi inkantolo yomthetho sisekelo ithola ukuthi iParliament lenze okungafanele nokungemukeleki kombiko wawuthi ke kungenzeka umengameli wephula isifungo sakhe ngendlela aphatha ngayo udaba lokugqekezwa kweplazi lakhe iPhalaphala Inkantolo yomthethosisekelo yalele iParliament ukubeke iqale uphenyo lokususa esikhundleni umengameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa mayelana nodaba lwasePhalaphala lokhu kulandela isinqumo seConstitutional Court yaseSouth Africa esithi ke iParliament lenza ngokungefanele nephikisana nomthethosisekelo ngesikhathi lenqaba ukwamukela umbiko kaSection 89 ngozibandlela ka2022 ipanel ezimele eyayiphenya lolu daba yathola ukuthi uRamaphosa ngenzeka waphula isifungo sakhe sokuba ngumengameli futhi wephula nomthethosisekelo iPrevention and Combating of Corrupt Activities Act melana nokugqekezwa kweplazi lakhe lasePhalaphala ngaleso sikhathi iANC yasebenzisa ubuningi baye eParliament ukuvota ke iphikiso kwamukelwa kombiko nokwagcina ke kumise ukuqhubeka kohlelo lokumsusa ke esikhundleni uRamaphosa ijaji eliyinhloko uMandisa Maya lithake isinqumo seParliament sasiphikisana ke nomthethosisekelo ngaleyo ndlela ke yasichitha inkantolo isayidluliseleke umbiko kaSection 89 ekomidini leParliament elibhekelele uphenyo lokususa umengameli esikhundleni ukuze kuqhubeke uhlelo ngokomthetho yeParliament mhlazi wepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamazi uthi ke lokhu kungenza sibone umengameli engaliqedi ihlandla lakhe lesibili njengoba ke udaba lwePhalaphala lungamgotshela lesi sinqumo seConcord ngendaba yePhalaphala mhlambe sesingasho ukuthi sekuya ngawo amagama enkehli sekusebenza kaMenemene etekela uFasini ukuthi wonke nalomongameli lona ngenzeka naye angayiqedi term yakhe ngoba phela kuneshwa nefelimnyama elahlasela uKhongolose emveni kokuba uThabo Mbeki bemkhiphile engaqedanga ithemu yakhe yesibili
nangu nobaba uMsholoza ayiqeda ngitheme yakhe yesibili manikhumbula kahle sasishilo ukuthi kungenzeka ke nale ngenxa yalelishwa leli ngalethi sinyama lesi nalo angayiqedi itheme yakhe manje ngenzeka sekuyena kumenemene etekela uFasini ukuthi akazoyiqeda itheme yakhe ngoba sabona phela indaba ephalaphala ukuthi hayi iyamgojela futhi kuyaziwa ukuthi yena waseyibhalile umongameli incwadi yokwesula kwasuka abahola abaphezulu abanjengobaba uGwede Emantashe bathi cha ngeke akwazi kwesula ngoba ngaleso sikhathi babesathemba imajority yabo eParliament. Uthi lesi sinqumo seConcord singaholela ekutheni ke lolu daba lubuyele eParliament kunomthelela futhi ukuba ke umongameli aphume ke esikhundleni sakhe. Kusho ukuthi sekubuyelwa vele khona eParliament kuyoqala phansi le process lo section 89 report eyathi akube khona impeachment committee ebheka ukuthi angeke nanqunywe umongameli. Kusho ukuthi kubuyela khona lapho futhi kusazobuyela futhi kuyovotwa eParliament njengoba kwakade kuvotiwe ukuthi ayikho into enjengale. Mhlambe kulokhu ke sekubovotela ukuthi aphume ngoba siyabona ukuthi engathi nokwahlukana kakhulu nangaphakathi kweANC ukunokuhlukana simbonile uMahlengi Bhengu ethi hayi basivumela basimukela isinqumo senkantolo bazosibuyekeza bathathe the necessary action kodwa siyabona futhi obaba uSinukizeka lalo abafuni nakizwe impeachment bakhuluma indaba ukuthi hayi inkantolo enkulu ithe iParliament alenzanga into enhle kusho ukuthi akhulunywa indaba yeimpeachment abafuni nakizwa impeachment uyabona ukuthi lokho kusinikeza umqondo ukuthi kusho ukuthi hayi imqondo ihlukene la ngaphakathi khona basakholelwa ukuthi abafuni impeachwe kukhona abathi hayi necessary process must go on. Ushamasi uthi mangenzeka iParliament elivotela ukukhipha mongameli lesi siphakamo sosiphumelele lokhu kungaba nomthelelo ongemuhle eqenjini likaKhongolose elivelekele selehlelwe ukweseka kwalo lokhu ke kungafaka usawoti esilondeni. Uyabona lento le ephalaphala esinqumo seConcord ngahle kuyilimaze kakhulu kodwa bese kuvele kunomkhankaso ukuthi ibuyise ukuzethemba nakubantu nokuthi abantu bayethembe konke ama province kakhulukazi KwaZulu-Natal sibonile nje ukuthi ihlala kabusha futhi izama ukuthi ubuholo obusha buzama ukubuyisa ithemba labantu ukuthi bayivotela njoba seke ama government local government elections inkinga ke ekhonayo ukuthi ke kuzofika lawo elections kunesithombe kulenga lesi sithombe sibi esidabeni ke se1 KZN TV ngingusamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Umphakathi wasewineni kaNobamba maphakathi nelekaMthaniya uthi izizathu sokuba bazifunela umasipala wabo ingenxa yokudembeseleka kwentuthuko labo basho kanjena ngenkathi behlanganyele neziko lezindaba le1 KZN TV nalapho kanti ke beveza khona ukuthi ke kunebhurohelo khona afakwa kodwa libhekelelo sekuze kwaholela ekutheni ke izingane zesikole zingakwazi ukufinyelela esikoleni. Ukhathazekile umphakathi wasewineni njengoba uveza ukuba kunebloho elokulafa ngozibandlela wengenya kodlule kepha kalibhekelelo. Umholi womphakathi kaNobamba njengamanje sendaweni yaseMngwenya umgwaqo esikona P176 ibridge leli kukwesentombi njengoba ke umphakathi nibona kukanje utransport usiyekelele lo mbonakalo wenzeke ngonyaka ophelile cishe sazu 11 kuDisemba kangakuthi ke itransport ethu umphakathi nezingane akusaye kuphambili ingane ke sehamba ngenyawo ilokhu ke sichazayo masithi ke umnyango wezokuthutha akangenelele winene siyaphinda ke siyasho sithi akangenelele ngokukhulu ukuphuthuma uhulumeni. Laba baveza ukuba sebeke babika ngalolu daba kepha akabalithola usizo. Umphathi wehhovisi la transport ose escort ubaba uSithomo wathi lizokwenziwa kangasinquma isikhathi ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal umnumzana Siboniso Duma wathi uzongenelela kodwa akukho kwenzekayo. Thina ke sikushoyo ukuthi isimo esikanje siyaphuthuma kufanele ba-acte ngokukhulu ukusheshsha leyali imali kusasa lezingane nesho umphakathi awusakhona ukufika ngesikhathi esifanele noma esiele emsebenzini. Siyasho sithi ke ukusuka manje ngoba sikhuluma namhlanje ayingapheli lenyanga ezoqala singabonanga kukhona okwenzekayo ngoba mangabe kunjalo siyawubona umphakathi uzogcina sungaphansi kwesimo sokungalawuleki. Kanti imeya kaMasipala iNkosila Ngalibalela uMduduzi Miyeza uthi bakwazile ukuhlangana nomphakathi wakule ndawo mayelana nodaba lokuba nomasipala. Even ewineni sibuya khona ewineni ke esifike sakufica khona ukuthi abantu bakhona bebethi ene bafuna umasipala uwineni bazimele njengomasipala of which angeke ukuthi ene kungenzeka ngoba iwineni inamawadi awu3 nje kuphela oku ward 21
wa-21 wa-21 wa-22 ongelula ukuthi bengakwazi ukuthi babe umasipala ngokulokhuza ngokuyimela ngoba uma uzokhumbula kahle ukuthi kuze kube inkosi langalibalele kwahlanganiswa imbabazane nomtshezi kwase iyalokhuza iyameja lo mkhandlu ngo-2016 kwase kuphuma ilokhuza inkosi langalibalele. Uqhube ngokuthi ibloho kalikho ngaphansi komkhandlu inkosi langalibalele ngoba nenye into egcine isivela udaba lwe-bridge lwakhona laphana kwelokhuza kwesentombi wawukhona babekhona ke ababethunyelwe ilokhuza i-department ubaba uShezi wafike wakusho wathi no i-bridge sekusesigabeni lokuthi seningeza lizothulwa ngoba lela bridge alikho ngaphansi komkhandlu kodwa i-bridge elingaphansi kwe-department nesinethemba ke lokuthi hayi ubaba uDuma bazofika bezolethula i-bridge bese beyakwazi abantu bakhona ukuthi basizakala. Kubi kuthobe kadlahle ezindabeni ze1 KZN TV ngisemtshezi. Ibandla i-Ebenezer Family Church International lilethula ngokusemthethweni i-business desk launch esikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal ngenhloso yokwakha ubudlelwano phakathi kosomabhizinisi bebandla kanye nomphakathi. Lolu uhlelo lihlose ukusungula indawo ezosebenza njengendawo yokuxhumanisa amabhizinisi ukwavulela amathuba okukhula kanjalo nokweseka intuthuko yomphakathi. Kubeke ingqayizivele yethuba kosomabhizinisi abahlukene bahlangane ngaphansi kobuhlwahla i-Ebenezer Family Church International ngesikhathi ke kwethula ngokusemthethweni i-business desk esikhaleni. Leli ihhovisi lebhizinisi lizosebenza njengendawo yokuxhumanisa ukweseka nokuthuthukisa amabhizinisi ngaphakathi ke-ibandleni nasemphakathini. Isikhathi eside nekhathi eziningi siye sabheka kuphela indaba yokukholwa insindiso umuntu asindiswa ahambe ayezulwini kodwa sihamba sabona ubuholi bebandla babona ukuthi kuswelekile ukuthi kuhlanganiswe ukukhonza nebusiness ngoba ngaphakathi ebandleni akhona amabhizinisi ngokwami ke ukubheka kube ukuthi sigxile kakhulu kwezikamoya kanti ezikamoya kufanele zisupportwe nangezimali. So ke esikwenzayo ke namhlanje kulontsha le business desk lapho osomabhizinisi abancane nabakhulayo nasebekhulile bekhona ukuthi basebenze ndawonye futhi bazethule nakubazalwane bazi ukuthi la ngaphakathi ibandla licebe kangakanani ngokwamabhizinisi. Abahleli bathi ke inhloso enkulu ukwakha umnotho oqinile nokweseka phakathi ke kwamalungu omphakathi kanye nokuvulela osomabhizinisi amathuba okukhulisa imisebenzi yabo. So ngale ndlela kunesasasa elikhulu among us njengabaholi bemabhizinisi ukuthi sibe nethuba lokuthi sithi network sikhulisane, above all to also pray together. Having been in business for 20 years, I've learned ukuthi it's a battle out there. Uma ungenamuntu or noma i-support base ezokulekelela ekutheni ukuthi ukwazi usurvive, sometimes it can crush you. So we believe ukuthi le business desk iyonikeza ithuba lokuthi sisupportane. Kulumbukiso bekukhona amabhizinisi ahlukene okubala ukudla, awezemfashini, ezobuchwepheshe, ezempilo, ezemfunde kanye nezokwakha neminye eminingi. Ubuholi bebandla buthi lolu hlelo lizophinde lisize intsha kanye nabantu abasafufusa kwezebhizinisi ngokubanikeza ke indawo yokufunda, ukuxhumana kanye nokuthola amathuba amasha emakethe. Kubalulekile ukuthi ibandla likhuthazwe ukuthi ingeke siphile kuphela ngeke siphile kuphela ngokuya esikoleni sithole isitifiketi mase sithole isitifiketi bese sihamba siyobamba ulayini wokuqashwa kodwa kuswelekile ukuthi sifundise abantwana bethu nabazalwane bethu ukuze babe usizo emphakathini. Abahleli bathi ke business desk izoqhubana nokuba isizinda sokwakha ubudlelwano phakathi kwebandla, amabhizinisi kanye nomphakathi ngenhla sokuletha intuthuko nokudala amathuba emisebenzi. Khona ama seminars enziwayo, kuyoba khona ama workshops enziwayo. And lama workshops obviously uma iseqhubeka awona kuvuleleka only for abantu bala inkozweni kuphela, ayivuleka nawo futhi umphakathi. Namanye amabandla singawumema ukuthi abe part of this. Lapho sizobe sifundisa izinto njenge cash flow management, customer services,
excellence izinto efana ne-capacity building ilezi zinto ezizwazi ukuyifundisa ukuthi umuntu akwazi ukuthi as a small business akhule. Estabeni zi1 KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga kusesikhaleni. Asiphinde sithi shelele etoleni nabesilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ehamba phambili namuhla. Owezemfundo unethemba ngokuqala kweyivivinyo. Indida ngokushiswa komuzi kaNgizwe. Kanti kume yonke into emthwalume namuhla. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kulele ngu-16.41 kwidola laseMelika libe ngu-22.33 kupondo waseBrithani libe ngu-19.33 kwi-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ingu-$4,672.40 ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu-$101.29 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Nakuba iqembu laseMpumalanga iKruger United sikhale emuka nesixoxo seMotsepe Foundation Championship kodwa kubuka kusemkhulu kumbango kumaqembu afuna ukuba ke ingxenye yama-playoffs okuhlanganisa neqembu eMilford FC, Cape Town City kanjalo neHungry Lions. Ngako olunye kuhla ngothi iqembu laKwaZulu-Natal Midlands Wanderers FC yaseMgungundlovu ikwazile ukukusindeza embele njengoba ke ligcine ke ligawule kamaqembu asesifundazweni saseLimpopo okuyiBaroka FC kanjalo neBlack Leopards. Sekusele umdlalo owodwa ngaphambi kuba kuphuthulwe imidlalo yeMotsepe Foundation Championship nesinqotshwe iqembu iKruger United okuyiqembu laseMpumalanga. Amanye amaqembu amabili agaqela ukuba yingxenye yama-playoffs okuhlanganisa iMilford FC, iCape Town City kanjalo neqembu iHungry Lions nayo isasethubeni. Okujabulisa kakhulu abaningi ukusinda kweqembu lasesifundazweni kwaZulu-Natal okuyi-Midlands Wanderers FC yaseMgungundlovu. Leli qembu lihlale ngokulingana ngenkathi libhekene neLerumo enkundleni eMpumalanga. Amaqembu aseLimpopo kuyiBaroka kanye neBlack Leopard avele sedliwe yizembe kusele umdlalo wodwa kuphothulwe imidlalo yeligi. Izindaba zi1 KZN TV bikuthaba namaphumulo eMpumalanga. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangwa washisa ikhotha zasedlebe kwakosho isamabedlane okamzimba umntana enethimba lonke leindaba sithi khumo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile